Iciko laseMandeni Nkosingphile Mpanza odume ngelika Zawadi Yamungu usemkhankasweni wokuvuselela uMakhweyana owungukhehlegumbe womculo owawusetshenziswa ngezinsuku zasemandulo. uZawadi akaconsi phansi ezinkundleni zokuxhumana uma eseshaya amanoni kamama kamntwana waphinda angene uPrincess Magogo. Namhlanje sixoxisane naye ngomculo wakhe nokuthi ngabe wakhiwa kanjani uMakhweyana. Usebenzisa ubobe, isihlahla lesi ubobe, isihlahla nje uhamba uyosithola ehlathini esisuke sinameva kakhulu, siyahlaba kodwa uyabuya uzosiphila okwazi ukusigobisa njengoba le instrument igobile nje. Bese lana iswela leli okwazi ukulitshala, lithatha about 6 months ukuthi likhule kahle lize likwazi ukuba yilokho usukufuna ukuthi libe yikhona. Bese ubugqinsi balo iyona sound ekwazi ukukhiphela yona. Mangabe inobugqinsi obungaka mhlambe obukhulu ikhipha isound engathi ine-bass kakhulu, kodwa mali lincane nayo iba ncane isound. Bese nje lolu ubuthaka, it could be any of the wire, kodwa lolu engisebenzise la it's a curtain wire, kushuthi ilolu uthaka esilisebenzisa emakhaya mangabe sisakha mangabe sizofaka amakhethini. Bese wenza inkatha ke siyayazi sijwayele ukuyenza emakhaya mangabe sizothwala ngayo izinkuni, kodwa ke lapha siyayisebenzisa ukuthi ihlanganise iswela leli naso isihlahla lesi ubobe, bese kuba i-instrument ephelele ekwazi ukukhiphela umsindo la kuyiswela. Mangabe udlala le instrument uyidlala ngebele noma ngingathi ngengcenye, so kufanele kube ukuthi ukwazi ukuyinyakazisa iyaya iyaphuma ukuze izokukhiphela umsindo omnandi kaMakhweyana.